Ngiyosebenza manje njengoba ngivuma nje ngosebenza lapha efemini. Ngiyabuya ngiyakulobola wena, siqeda nyanje indaba yokuthi ngisenze njani. Njalo nje kodwa okuzwa. Sithando sami, kuzomele ngihambe manje. Gugu, ungangitsheli ukuthi usudiniwe. Gugu uyazi ukuthi thina sinoqinisela sibonani njalo njengoba esebenza kude nje. Yazi uthanda libona kulele kunye la kuwe. Lo muntu akasebenzi. Ukhohlisa wena. Ukube uyasebenza ngabe kade akulobola okanye afake isicelo kungenani. Awuqondi Gugu. Kodwa futhi vele bengingalindelanga ukuthi uqonde ngoba vele yami noqinisela soze wayiqonda wena. Inhliziyo ayiphakelwa Gugu. Nobuhle, ngenze ngiqonde phela. Yazi wena selokhu kwashona abazali bakho, wena usuzenzela umathanda nje. Umfowenu omdala uSimiso awumhloniphi. Kodwa kube kuyena osefana nomzali kuwena. Nobuhle kudala akutshela uSimiso ukuthi hlukana nalesithaka somfana. Baningi abafana abakufunayo la endaweni abazimisele futhi nangokulobola. Ufanele phela kusho njalo. Ngoba uyazi ukuthi mezongilobola uqinisele usimo uzothatha lezo nkomo azolobola wena ngane. Eyi awuze kuthatha ibhayibheli lakho sami. Mfowethu, awuqagela ukuthi ngikuphatheleni umfazi sekhaya. Awu, Thatha. Ah, tsuka. Awu. Baba nabo baba. Ibihlafuna. Oh. Mfana kithi, ngiyabona ukuthi ikukhathazile impela le nto kamama. Kodwa-ke mina njengobhuti wakho omdala ngizibophezela ukuthi ngizozama ngakho konke okusemandleni ukuthi umama uyasinda. Kanti nayo le ndlala ekhona lapha ekhaya ngizolwa ngamandla ami wonke ukuthi siyiqede. Angithi uyasebenza. Pho kungani ngamyisi uma kadokotela? Lalela mfowethu. Lo msebenzi engiwenzayo laphana eyi ukude kakhulu ukuthi ungakwazi ukukhokhela labantu abalapha umdlavuza. Labantu abalapha umdlavuza akusona nje isifo esifana nezinye lezi. Bamba eqolo lapho bafuna iy'mali ey'shisiwe. Mina njengomlungisi wenkomo ayizungisiza lutho ozabulonje nje bangasho lutho bangeke bakwazi ukukhokhela lesi sifo sikamama. Isifo esijulile lesi. So sokwenze njani? Somyela uma afa. Ngizophila kanjani mina uma esengasekho? Umusa ukhuluma kanjalo mfowethu. Likhona icebo engizolenza. Mhlambe mangikhuluma nobasi wami ukuthi ah angiboleke mhlambe athathe imali amhambise umama simise kadokotela bese ke elokhu ibamba kancane emholweni. Mhlambe lokho kungasiza lapha. Ngiyasiza. Ya. Ngakhathazeki. Ngiyabonga mama yezwa. Kanti enye into kufanele uyiqaphele nje wena njengoba uyindoda nje ingane kanje. Indoda ayiveli nje ukulahla ithawula kanjalo. Awuliphosa ithawula uma kunje. Leqile ube nesibindi. Ube ingqwele. Ungavumi, ungalahli ithemba. Bavumi mama. Ungalahli ithemba nje. Kodwa awuthi. Ya, alingi uvume ukulahla ithemba. Lalela, isasibheke isakwazi namaphilisi engiwathengile la. Ngifuna ukucheka sithi phuza phuza. Ha? Qina indaba. Ma, ngiphathela amaphilisi la. Ngazi ungathanda ukuwaphuza. Qinisile mfana wami. Ngiyabonga ukuthi uyanginakekela kodwa lokufa kusadinga amaphilisi. Yabona nokufo ngiphethe kudinga odokotela ababizayo. Laba thina singeke sikwazi ukubakhokhela. Njengoba nje njengoba nje sidla imbuya ngokuthi njengoba sidla imbuya ngokuthi mntanami. Soyithathaphi noma mntana? Ngibona ukuthi uNkulunkulu masefuna masefuna ukwenza intando yakhe makwenzeke. Mama, akufanele ukhulume kanjena. Akulahlambele ngakufela. Ngiyakucela mama. Kusazolunga. Ngeke mntanami. Ukufa sekuthatha indawo yakho. Uyazi nawe ukuthi asinayo imali kuleli khaya. Kubi. Ukufa kungehlule mntanami. Amandla awasekho. Mama, uyazi ukuthi bengicabanga mina. Mama, kungenjani ukuthi sizame lokhu njani usangoma uNkanyamba? Okungcono sicoshacoshe lamakhambi esiZulu kube wena ozobe silekelela, mhlawumbe angabambisa sisazama imali mama yokuthi uye kodokotela. Kuyangithusa-ke mntanami ukuthi wena ungazi kahle ukuthi impilo yami iphethwe uNkulunkulu. Angikholelwa kulezi zinyanga ngiphatha amakhathakhatha. Yabona, ungakhathazeki kakhulu. Mangifa mina, uMpilo uyosala nodadewethu. Cha ndodana, ngikubizele ukuthi ke sizobhunga nje indaba kamakoti. Shuthi ayisekho, ayikho nje intombi wena osuyibonile. Kwezwe phela la ekhaya inkomo nanje igcwele isibaya. Kanti namatekisi akhona ayayifaka imali. Kulobola kuwubala. Wena nje okwakho ukuthi ukhombe intombi ezoza izoba umakoti la komazibuko. Ayi. Ngebhadi nangeshwa baba. Ayikho nje engisayibone la endaweni engathi ingafanela mina. Kanjalo nje. Ayi, yabona ichaka zala endaweni egcwele la zingakhani uqiniseka. Umfana wenkomo. Hayi. Awu, wasukhuluma kabi kangaka mfana wami. Uqinisela naye umuntu. Futhi ufundile futhi. Yiko-ke nje phela ukuthi uphume emndenini ohlwempu. Ungakumbukela phansi mntanami umuntu. Qinisile nyoko mfana. Ndodana, udadewethu lo sendoda. Babekazi wakho phela. Kunentokazi ahlezi incoma ethi yinhle. Ngendlela encoma ngayo mina ngiyithandela wena sino nyoko. Hayi hayi. Umuntu engamazi. Kuthiwa le ntokazi yinhle futhi iziphethe kahle. Sihlula inqwaba yensizwa. Ngalowo mazwi-ke ngeke lowo muntu onjalo angazogana la ekhaya. Awu ngeke siyamdinga phela la. Ayi. Kusasa ekuseni siyakwebheka. Ayi. Kulungile. Thank you. Ninjani? Sawubona ndodana. Isikhona njani ma? Awu, siyajabula ubuyile. Hayi, kubuyekile. Sinjani isimo sikamama ekhaya? Hayi, kona kuyabheda. Kubheda impela futhi mhlawumbe la namhlanje ngeke lishone uma ngingase ngingaluthola usizo. Kubi kakhulu. Kubi impela. Siyabonga. Uzofanele uqine ube indoda. Uye kulokubalisa ngemali la. Kwaze phela nemisebenzi ayisekho. Manje ngikuxoshe nje la. Ungaphila ngani? Uphila ngempesheni menyoka. Njengoba egula nje. Uma ngase afe ungaba yini? Baba, awusukhuluma kabuhlungu kangaka. Kufanele aqine lo. Abe indoda. Noma nibesifazane nitekenteke. Nina laba enoningi kanje abafana. Hey. Hayi hayi hayi. Ngeke bengikumele. Nale lo bakhwapha la endlini manje. Hayi hayi hayi. Hayi. Hawu, nibambile mkaSoto. Hayi. Hayi. Usevula. Awu awu awu. Kodwa Masotobo, sinjani isimo kodwa ntombi? Abukho unjani wena zona? Ikona nje ukuthi noma ungangibona la. Ngoba ngibalekela ukulala ngoba ngiyabona ukuthi kuyangicindezela ntombi. Hawu, kodwa nawe makhe awuzalanga wabona amathuba. Wakhula kangaka uzela uswahla lensizwa oluhlala emadolobheni. Alekisi ngani kodwa ntombi nase kubalaphi bendabuko. Hayi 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 Magumede. Hayi kahle, kahle. Akusikona ukugula. Okwelashwa izinyanga nezangoma. Uma umuntu kaNkulunkulu. Siyathandaza kanye naye uMasibiya. Uzophila, uzophila uMasibiya. Masibiya, awuguqela phansi ntombi ke ngikuthandazele. Guqa sisi inyanga nje, ngikukhulekele ntombazana. Guqa. Awu. Ngiyakhuleka manje baba. Ngibeka nasi isidalwa sakho phambi kobuso bakho. Ngithi moya weqiniso, ngithi ngiphulukile. Ndodana, ake ngikwenzele ukuya ngasethunjini ngaphambi kokuba ushintshe bese uyobheka inkomo. Nkosi yami, nginesicelo nje lapha esincane bengifisa ukuthi ungilekelele. Kahle kahle bengicela nje ungibole imadlana nje encane. Ngifisa ukulekelela umama ukuthi akwazi ukuya kwadokotela. Uyobe usuyibamba nje khona lapha emoyeni lapho. Sikhuluma manje lapha. Oh, hayi, kuyoba zinkulungwane nje ezingama-30 kuphela. Hayi zona mfana. Waze ngikhulumeka imbudane. Uma ucabanga nje. Ungayikhokha iminyaka emingaki le mali njengoba phela wena uhola inkulungwane yamarandi la ekhaya. Yebo mfana. Apheli umkhulumela umbhedo la. Imbudane phela lokukhuluma. Imbudane phela le ungapheli umkhulumela mina lo mbhedo la. Baba, ngikuzoqhuma ngohleko olukhulu ngingale ekhishini. Hayi, akukho lutho. Nami phela ngiyawathanda amahlaya. Bengikhuluma ngani? Akukho lutho. Ihlanga nje lingatheni umfana bengixoxela lona. Hayi mfana, ungathatha nje ukudla kwakho lokhu hambe uyodlela ngale egumbini lakho. Kodwa uzothi uma usuqedile uzohamba uyobheka iy'nkomo. Lungile. Ngiyabonga. Mfana. Namagquma nezintaba zingikhumbuza isandwa sami. Lamagquma nezintaba zingikhumbuza. Sawubona sithando sami. Nkanyezi yami yenkosi. Ngaze ngafa inkumbulo. Yazi mina dali, ngise ngikhumbula vele ukuthi angikhali. Ngivele ngikubone nangamehlo engqondo usuhleka uveze uthwathula amazinyo usozothi inkanyezi yami yobusa. Usushayisile yini sithando sami efemini? Efemini? Hayibo. Oh, hayi. Lutho sandla sami ngithathe nje isikhashana esincane. Ngathi ake ngithi ngitshwe nje ke ngikufonele bengifuna ukuzwa le phimbo lakho leli bese ngibuyela nje emuva ngikudala. Oh, ngiyabona. Kunenkomo yini pho sithando sami efemini? Ngizwa kukhala inkomo. Hayi, kulungile mama cha. Angani phela ngisebenza efemini yobisi lapha mina. Lekabuye lithathwe phi ubisi mama? Hayi kuyaye kwenzeke nje kufike labelungu laba bangaphandle bezosenga lapha ngaphandle. Baye bafike nazo-ke inkomo kanti nakhona phela la ziyayisebenza. Izona-ke lezo zizwayo ngesikhathi besenga nje lapha efemini. Oh, sengiyezwa-ke. Eyi kuyoba sengazi ukuthi iphupho sithandwa sami. Sesinomuzi omkhulu nabantwana bethu abawu-5. Kwazi ba mhlawumbe sobe sesiphenduka abelungu bamapulazi. Sesinemfuyo eningi. Cabanga sithandwa sami sengikuvubela amasi. Ngikuphekele nokudla kwakho okuthandayo kwesintu. Ngikulethele nge-tray ngize ngikuguqele. Phela ubusuwumyeni wami ngokuphelele. Ubaba wabantu abami ithemba lami. Usofa silahlane wami. Nkanyezi yami. Kube kuya ngami ngabe kwakusasa lokhu ngiyavuka ngingokulobola. Kodwa ke manje izinto zami ayifuni ukuhlangana. Yazi nalo uma ngiyicabanga lento ngivele ngishawe nawo uvalo, amahloni konke kubuthanele emqondweni owodwa. Ngisaba nje nanokuthi sengaze ngifike ezinye izinsizwa zingithathele wena. Ungasabi. Mina ngizokubekezelela ngoba ngikuthanda. Kusasa kufani nayizolo. Kunento eyodwa sithando sami engicela ungenzele yona. Ngicela ungithembise ukuthi uzovuma. Okungenani okwamanje ngicela ukhiphe isicelo ekhaya. Khona nobhuti wami ezoyeka ukuthi lokhu engiphoqelela ukuthi ngishade nabantu engingabafuni. Yho, kuze kwanzima bakithi. Lungile sithando sami. Ngiyakuthembisa. Ake ngibuyele nje emsebenzini. Ngizozama ukukhipha isicelo nje khona maduze. Ngiyabonga themba lami. Ngiyakuthanda. Bengazi ukuthi wena ngeke uze ungilahle. Bye bye. Bye. Bye bye sithando sami. Hayi, ngiyakutshela. Hayi ayazi le nto. Ngakubona ubuhle buhamba. Hayi hayi hayi. Ola ke namhlanje. Nabukeka nijabulile. Hayi, Baba, ngiyakutshela. Nihambe kanjani? Phela siyificile intombi. Ha. Usuka sambo wentokazi into inyathela nabantwana. Awusuka nendoda. Awumtshele nkosikazi. Ngimtholile umakoti. Kungekudala nje nkosikazi. Yebo baba. Uzobe gijima abazukulu. Indaba ezinhle ke lezo. Ngiyakutshela wena. Wavele wavuma nje kanjani makoti? Kalula nje kanjani? Akubanga lula nkosikazi. Intombi phela ikubeke kwacaca ukuthi yona inesoka layo elingaselilobole. Hawu inesoka layo futhi. Oh, Ehhe. ngavele ngabeka isizumbulu etafuleni. Yebo. Awusuka nendoda. Kwasangana naye intombi uqobo. Ngobe kwacaca ukuthi cha, hayi. Into yethu iyalunga. Yeah. Kodwa ke yazi umuntu ongichazela kakhulu ukuthi uba ubhuti kamakoti vele wathi wakusasa lokho kusayo singamlanda umakoti sihambe naye. Hayi wena. Indaba yemshado lo ucibilisho yonke into le enye siyolandela ngemuva. Zamnandi indaba. Hayi imali abantu abajwayele basanganisa. Ha, usho ukuthi la egcekeni nje kuzobe sekunyakaza umakoti wala ekhaya. No my name. Noma nini, yabo nje kusasa. Yilili yilili yilili. Yabo nje kusasa nkosikazi. Yebo baba. Siyamlanda umakoti manje. Awuthi ngobheka uqinisele ukuthi usebuyile Hayi, ebaliseni. Abakalandi. Ukuze Azokuhlanza igceke leli ngoba phela kufanele amagoda anyathele endaweni. Kunjalo baba, kunjalo. Ngiyakutshela. Hayi, kushubile. Nkanyezi yami. Yini? Ninobuhle ngicela uhlise umoya kuze uzokhuluma kahle ngikuzwe. Angikuzwa. Yini kwenze njani uxolisana? Hawu bakithi Nobuhle. Uyakhala, angikuxolele, uyaxolisa nawe washo angazi nokuthi uxoliselani manje. Ma? Hello? Hello? Ahleni. Qinisela. Weqinisela. Yebo mfana. Uzalana. Namhlanje kujabule izinyanya amathonga komazibuko. Yonke into la igcekeni kufanele ijabule. Ngisho nabantukazana kufanele bajabule. Icashalala ezinjengawe nje. Zijabule. Ubaba uyangididisa manje ngithanda ukulahleka enkulumeni. Lalela. Yabona kusasa lokhu kusayo. Kuzohamba umakoti la igcekeni uzogcaca la. Kulamagceke okomazibuko. Umakoti ozogana unkosana. Siyabonga kakhulu, hayi siyambongela kakhulu nkosana. Lalela umbongela kwakho nokungambongeli kwakho akuthi shu. Wena into kuzofanele uyenze nento ebanga ukuthi ngikutshele. Kuzofanele ukuthi wena uhlanze leli gceke. Ibe lihle. Ngizobamba nje lapho ngibamba khona. Ya. Impela mfana wami. Makwenzeka ngidlula emhlabeni. Ngifuna mfana wami le ncwadi ihlale kuwe enhliziyweni. Mama, mawusudlulile emhlabeni mina ngizosala noba. Ngoba incwadi ngeke ikwazi ukungikhulisa futhi ngeke ikwazi nokunginakekela. Incwadi nje efana nazo zonke iy'ncwadi. Lungile mfana wami. Vula lapho incwadi kaJohane wokuqala. Isahluko sesine evesini lesine. Uyayithola mfana? Ngiyayithola. NingabakaNkulunkulu nina bantwanyana, ngokuba nibahlulile, ngokuba lo okini mkhulu kosezweni. Into impilo ongangisiza ngayo manje ukuthi ulalele lokhu engikushoyo, ukuthi le ncwadi ungayikholwa mfana wami. Uyangizwa mpilo? Ngiyakuzwa mama. Lungile. Lungile mpilo. Mfana, ngidedeleke mfana wami. Ngithi ucambala. Khathele mfana. Qinisela, ungakuphi no? Ongibambele leli suitcase, uyongibekela lona la endlini kaSosana. Ngisawubingelela umakoti. Ubuya ke nawe uzongena endlini uzobingelela umakoti. Yeah, mama, yeah. Ah, waziwa muhle umakoti wakwami. Yo, hayi angisajabulile nje. Wamukelekile makoti la ekhaya. Ngiyabonga. Ngifuna uzizwe njengathi usekhaya. Ngiyabonga. Cha, kanti amakoti siyaxolisa ukuthi sibevele siphuthumise izinto ngale ndlela okwenzeke ngayo. Sekhulele phela umama. Uyamdinga umuntu ozomlekelela. Njalo baba. La ekhaya lemakoti uzophila ntofontofo. Sinesisebenzi esisebenzayo esisizayo la ekhaya. Yebo. Ukuthi nje kuphela sifunike sithinte izitsha namabhodo. Ngoba kuselula ukuthi uthembe abantu kulesikhathi samanje. Ngiyabonga ngibele ngale ndlela ekhaya. Qhubeka Nkosi. Ayibona. Kanti umfana nkomo akeze ngizobe ngisithanda sami yena. Awuyeza ndodana bese ngimtshelile. Usho-ke. Hayi mama. Nobuhle. Qinisela. Ube wayila. Amadoda. Bayazana nami labantu. Qinisela. Umuzelaphi umakoti? Impela mama. Hayi. Umakoti. Unobuhle phela mina nonobuhle. Suka mandawonye. Iy'godi zethu zakhelene baba, somkhaya. Hayibo. Hayi ke, umhlaba mncane. Hayi. Hayi uzohlala kahle ke umakoti la ekhaya ngoba nami nomkhaya wakho ukhona. Uyena osilusela iy'nkomo kule ndawo. Yebo. Uzosheshe ujwayele nje impela. Ngiyabonga. Hayi mama ngumkhaya impela. Ukuthi nje ngiyamangala ukuthi ngimfice lapha. Siyabonga, siyamamukela ke makoti. Kankosana. Bathi khona ukushaya amanzi la. Bathi khona ukushaya amanzi la. Sengizame kangaka. Hayi. Yonke sesiyenzile. Ngisacela ukuphuma kancane ngiyofonela umfana wasekhaya khona ngikhohlwe ukukhuluma naye. Hayi ukhululekile makoti, akudingi ukuthi uzuzucela. Wena usufana nendodakazi la ekhaya. Akumele ukuthi uzuzushayela umthetho uma ufuna ukuphuma. Ngiyabonga. Yazi vele mfana wenkomo ngempela. Awuzibheke. Khuluma wedwa. Qinisela ngitshele mangibheka la ubonani ubona isilima ngithi. Iyona ifemu yobisi le osebenza kuyona. Yazi inkulu ngiyayibona. Yazi ukuthi angazi mina. Hayi. Kwafanele ngenze njani? Imake. Okay, kulungile. Ngakhuluma amanga, ngawaqamba ngawaqeda ke ngasho yonke into engayisho ngathi ngisebenza efemini. Okay, ngitshene. Kangakanani wena ovele wakhetha ukuthi kuyona yonke into esesiyizamile, yonke into esesiyihlela nawe ifuture yethu, wena uvele uzoqoma umuntu. Walana, lengikhona. Lamanga wakho ngitshela ukuthi wona ngcono kakhulu kunalesinqumo mina ngisithathile. Yazi ukuthi bangaki qinisela abantu ababefuna ukungishada mina la ngaphandle. Ngenzani mina? Ngibachitha ngoba ngilinde indoda le phambi kwami. Sebenze efemini yobisi ukuthi izongishada. Kanti ngilinde umkhohlisi ongiqambela amanga usuku nosuku. Angitshele nobuhle okumele ngenze njani mina? Kwakufanele ngenze njani? Tshela mina, kwakufanele ngenze njani? Ngikutshela ukuthi ngisebenza emfenini wenkomo, okay. Wawuzokwenza njani ke wena emva kwalokho? Ngilusa inkomo, ngihola i1000 rand ngenyanga. Wawuzongilinde ngoba wawungeke ungilinde, kuyafana. Noma ngangikutshenile wawungeke ungilinde. Nobuhle mina lento engiyenzile ngiyenzela ukuprotect uthando lethu. Yonke into engangiyiplana mina ngangazi ukuthi uzofikani. Ngifundile mina ngizokuthola umsebenzi okahle. Akuna umsebenzi engangaqhosha ngawo lo. Ngoba wawuvele ungeke ungilinde noma ngathiwa ngiyakutshela. Ungazongiqambela amanga. Isikhathi eside kangaka qinisela. Ngangitshela ukuthi ngiyakwazi sonke lesikhathi. Kanti ngiziqambela mina amanga uqobo. Akusena ndaba. Ungiqambelile amanga. Nambe sithathile isinqumo. Kungekudala nje ngiyashada nonkosana. Zophila impilo entofontofo le wena. Obungeke uzongilinde. Nobuhle ungakulinga ungifake usawuto esilondeni. Kwenzakalani la? Yena mfana nkomo. Ngicela umxoshe lo. Umenzani lo? Ngicela umxoshe, hleze ngihlukumeze. Nangasekhaya ufuna ngimqome ngenkani. Mxoshe. Mama shane, lalalana wena. Inyawo sona namhlanje zizogcwala udaka. Uyahamba la ekhaya. Sizomthola omunye umuntu ozolusa inkomo. Sona sami semthunjini ngiyotshela abazali. Lo uyahamba la ekhaya. Yini udabukisa nje mfana. Kulungile bengithi angibonge nje ithuba elingiphe lona lapha ekhaya. Nokuhlekisa ngokuhlupheka kwami. Nokuhlala nabaqambi manga. Angithembi ukuthi isazoqhubeka impilo impathe kahle. Suka hamba. Vele wena isikhohlakala. Ungakwazi uzoshela umakoti la ekhaya. Kanti unjani nje? Ah, kahambe lo. Thenga umsebenzi. Bangathi uyakhala nje. Siyenzekile into ade uyifuna. Usuyajabula ke manje. Hayi hayi, yini manje lo yini manje? Yini kwenze njalo wangithethisa manje? Uma umthanda uma bungeke umyekela apha njengobhuti omdala ekhaya. Uma akasekho. Sizothi dudu Nkosi yami ngoMasibiya siluzwile udaba olubuhlungu, sizothi nje lalani ngenxeba intombazane ebesihamba nayo enkosini. Bantabami nonke duduzekani, khulani njengamanje. Isimo uNkulunkulu akasemnikeze sona bese nibhekana naso. Nazi ukuthi lo mthwalo ubhande mtshelekwana akuqali ngani njengoba kushiwo. Amen. Ayisemakade awukela abantu bakho, awukela babisizwe sakho, thela umuso wakho besomandla. Hey, awusemakade awukela abantu bakho, awukela babisizwe Nizongithulela. Ningayingeni. Kunabantu lana yini lento yenzayo? Lalela. Usisi wami ufa kwenja. Ukhona njengendodana yakhe. Anti uyazi ukuthi mina ngizama kanjani ngizama. Ngizama ukwezama imali. Ayikho into engayenzanga ngilusa inkomo ngenza yonke into engenziwa abanye abantu ngizamela uma. Ngizamile. Buyozama imali. Lethela leyo mali. Iyona esizobhekelela sonke idingo zomngcwabo. Ngithe letha hana imali. Longicobisela amehlo la. Iyo ile kuphela imali ekhona ayikho iyona imali enginayo lena. Ayikho. Iyona mali le. Hayi anti. Anti. Lalela la. Anti. Uyabona nje usisi wami akazalanga wabona amathumbu kuwena. And futhi ngabe siningi esikhulu ukuthi wena uqhubeke ube khona kulomngcwabo. Cela ungisize kanjena njengamanje. Uqele wonke amasaka akho. Phuma uhambele la. Uzobuya emva komngcwabo. Ehlisa umoya. Anti. Anti. Ehlisa umoya Zanele. Cela uphume. Ekhaya. Uyangizwa ukuthi ngithini? Uzodlula sisi. Ngithe phuma! Imali yona lento. Ungathenga ngale mali. Isula. Sigala. Sigala. Nkosi sigala. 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 Ayisimakade. Awukela abantu bakho. Awukela baba isizwe sakho. Thela umuso wakho besomandla. Hey, awusimakade. Awukela abantu bakho. Awukela baba isizwe sakho. Thela umuso wakho besomandla. Hey. Hey son. Hey son. Hey son. Looks so beautiful. Ngiyabonga sithando sami. Okay, ake sithi nje cheers to us. Mina nawe, akekho umuntu ozosiphazamisa. Just the two of us. Cheers to us. There you go. Aha. Izola. Ah. Nana. Yazi ngikuthanda kanje. Ngiyawazi lokho. Baba isizwe sakho. Thela umuso wakho besomandla. Hey, awusimakade. Awukela abantu bakho. Awukela baba isizwe sakho. Thela umuso wakho besomandla. Phila. Esenzisani. Usayedwa la ekhaya. Mpilo. Ngicela kabi uqinisele. Osala ibonele lo. Futhi ngingikwazi-ke ukuthi ngimgade nobabili. Ngimthwale lowo tho. Uzohamba nawo wedwa wena. Njani kodwa Mpilo umngcwabo mama. Ya uhambe kahle umngcwabo ngoba umfundisi ushilo ukuthi uma ngasekho le nhlungu zaphezulu sesizodlula. Ya qinisile mfundisi bani. Qinisile mfundisi umama uphumule manje. Sekusele ngathi ngicathi sisasemhlabeni. Ngisafanele sizi-check izinto zethu. Mpilo. Sihambe kudla kaNongoma. Lalela la wena. Wena uzosala la nalezi zinsizwa zomhlaba. Ngifisa ngathi zingakudla kancane ziququde zize ziqede. Funa ufele la. Sikhohlakala impilo. Sihambe Mpilo. Sithando sami. Uzala. Kahle. Okay. Mnyana wami, khona kade ngicabanga. Tell me. Ngiyazi ukuthi umnyeni wami ngamazibuko. Ngenzela yonke into. Angiswele lutho njengoba ngibona nje. Kodwa sacela ukufunda. Hayi. Baby. Uyacabanga nje. Ngifuna iqhanye ngami. Cabanga nje sangibiza ngo Dr. Mazibuko. Ye morning star. Morning star. Yini leyo? Sithando sami igama lami lesibili liyangitshelanga. Igama lami lesibili ngicela ngibize ngalo. Wow, that's amazing. Ye morning star. Lalela-ke. Kusukela namhlanje senza kubiza ngalo legama. Wena inkanyezi yami yokusa. The morning star. Aha. Cabangani manje? Ah, lutho, lutho sithando sami. Are you sure? Lutho. Lutho. Cela ngiqabule. Ngikuthanda. Ngiyakuthanda nami. Bayathandana laba bantu. Kusobala umzulu ukuthi usendleleni. Kunjalo baba, akubuzwa. Hayi. Sengathi asheshe atholakala umzukulu. Khulumani bantu abadala. Mfana wami. Ngibona ife elimnyama elingikubazele emndenini wonke. Nkosi. And uma ngibona bathi Engathi umakhelwane wakini lo uma wakhe bemkhonze kakhulu. Engazuthi uyena obe nesandla ekuhambeni komphefumulo wakhe. Makhosi, makhosi. Makhosi. Kodwa ke ngithemba ukuthi ufike kanqindethe. Kumele lithi lishona mfana. Libe lishona naye. Ngizokunikeza umuthi mfana. Makhosi ngiyabonga. Uzofika uthake ebese uphalaze uqume ukwenzela inkomyalelo wami. Makhosi. Konke kuzobuyela, isikhulu sizobuyela nomkhwezi. Makhosi, makhosi. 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 Lalela ke mfana. Yabona uma uzohlanganisa njengoba ngena. Ungithiza ngikhulumisa. Yabo? Ebese wenze njengoba ngisho. Ngifuna lo lithi lishona ube phumile. Akamlandeli uma wakho. Uhlanganise njengoba ngena. Ethuneni lama wakho. Ekuseni usila kangakaphumi. Hambe uqume bese uchithe konke phezu kwalo. Ukusho konke ukuthi alale naye. Umnqayi uma wakho ukuthi akaziphendiselele. Ngifuna uxoxele lo ngamazi ngonkanyamba mina ngibhenywa ngisontsana. Uwenze njengoba ngishilo. Thatha mfana. Oh makhosi, cha siyabonga nje nomzana. Naye manje ngathi kusekhona futhi inkinga ke ezoqhamuka nje makhosi. Imali labo zabulona kusaqhaqha umuntu into ozithanda impela ma angizokwazi ukukhokhela yini kunjani yona into le. Hayi, hayi mfana khululeka. Ngibona ungena ngomnyango ukuthi usize ibhale ebusweni. Ngisho imbula ngothi ekhaya. Ukhululeke mfana, ukhululeke mfana. Abadala nje bathi abenze isibusiso. Ukuze ngithole nje isiphetho. Awu ngiyabonga makhosi awu. Awu ngiyabonga. Ngiyabonga makhosi. Hayi awubonga umuthi mfana, awubonga umuthi mfana. Kodwa ke masekwenzekile konke okufisayo nokufunayo. Ungakhohlwa-ke mfana ukubuyela ekhaya. Yebo ubuyele ekhaya dlozini. Bese silungisa inhlanhla kumele sivule. Sithole umsebenzi. Sithole inhlanhla zakho kumele siyogeza lapha emfuleni. Umsebenzi uzowuthola. Uzowuthola khululeka, khululeka. Kulungile makhosi. Yebo, yebo, yebo. Lo mfana uzongithola la. Udla inkukhu zami. Hayi kahle, ehlisa umoya. Ehlisa umoya wena Magumede. Hawu, hey wemfana. Vula lapho uzivaleleleni. Phuma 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 sihlala izini. Bawa ma ayashela. Hey hey hey. Awu uyaxolisa sekunabele manje. Wemfana, wesikhohlala ndi. Wesikhohlala ndi. Yima phela, yima phela. Ngiyawuthanda mina ukuthi ngikhulume. Mfana usazilile. Ngikhulume. Mina ngiphuma kuKanyamba. Ngiphuma kuKanyamba mina ungitshelile mina uKanyamba ukuthi wena umthakathi wena. Ushilo uKanyamba wena ngeke ulibone namhlanje ngiyafunga mina uthi ngiyacupha vele uKanyamba. Kanyamba hayi. Ngizodla ngomdala, usuthi ungidlala. Usuthi ungishaya. Wena umthakathi wena wabulala umawe. Wena wabulala. Ngiyangishaya ngibulala. Umyanga ngibulala. Angithi wena ubulala. Ngishaya phela ngibulala. Ngishaya Kusuke sekuthiwa ingane asihloniphi. Kukhulunywa nje abantu besidelele. Ehlisa umoya ndoda. Emdala umuntu wazi inhlanga nje, inhlanga zasezweni ngeke uziqhele. Ima wami. Singaze sibuye endlini, ngicela ungilinde. Thathe into yokuhlala sihlale lapha. Lalela ke mkhulu, usale usungiphathile neBhayibheli lama. IBhayibheli? Yebo iBhayibheli. Cela nje isigadi yonke lento. Ngiyongilinde la. Mina ngabe mina ngidelele emzini la. Cabanga. Asuka emakubo bakumdelela la ekhaya. Lalela ke ndoda. Kumele ukuthi uqine njengoba nje sihambile unyoko. Kumele ukhule ube yindoda. Okumele ukwazi ukuthi sikhona thina njengomakhelwane. Uma kukhona oshoda ngakho njengokudla, sikhona ukwelekelela singumakhelwane, ngeke size sikulahle. Hayi hayi, siyasolwa ngumuntu othi yonke into kuthiwa yithina. Lona umakhelwane lo mthakathi ohamba naye. Into ayenzayo njengoba ethi ngintshontsha inkukhu nje, ufuna khona ezogqiba abahlaza akho. Mina ngibuya mina kuKanyamba mina. Kanyamba wangitshela wathi uzosiveza ngombala ngizombona. Yabo njengoba eseqala enza lento zakho, uyona lento enzayo. Ikona enza lento enzayo lo. Lalela ndodana, awukwazi ukukhipha ubumnyama ngobumnyama. Kumele uzame ukukhanya ukuze kukhanye. Mina angazi ukuthi lento oyishoyo uyithatha futhi icatshaniswe yini. Kodwa mina into engishoyo la ekhaya akukho ukukhanya okuzovela nokho phela uyabona la ekhaya sizigujazelela amanzi amnyama ayikini into ephilayo la. Lalela ke ndodana. Kuba mnyama kakhulu uma ngabe sekuzosa. Kanti uma ngabe sekusile kuba ngathi agaze kwaba mnyama. Okumele nje wena uqaphele ukuthi uma ngabe sekuzosa kubonakala ngenkanyezi yokusa. The morning star. Nali iBhayibheli ndodana. Isikhathi sakho. Uzofunda lapho encwadini yeSambulo 22 uverse 12. Bheka ngiyeza masinyane. Nomvuzo wami unami ukumnika lowo nalowo njengomsebenzi wakhe. 13 ngingu-Alpha no-Omega, owokuqala nowokuphela, isiqalo nesigcino. Amen. Babusisiwe abahlanza izingubo zabo ukuba bathole ilungelo labo emthini wokuphila, bangene emzini ngamasango. 15 Ngaphandle kukhona izinja nabathakathi nezifebe nababulali nababulali nabakhonza izithombe nabo bonke abathanda nabenza amanga. 15 15 16 Mina Jesu ngithumile ingelosi yami ukufakaza kini lezi zinto emabandleni. Ngiyimpande yenzalo kaDavide, inkanyezi yokusa ecwebezelayo. The morning star. Yebo ndodana, iwona mphako ke lo. Uthandaze, uzinikele kakhulu uNkulunkulu, uzile ukudla. IBhayibheli leli engikunikeza lona libe umphako wakho wansuku zonke. Uzinikele kuJesu Kristu waseNazaretha. Uholwa inkanyezi yokusa endleleni yakho. Kulungile mama, ngiyakuzwa nje ngibonga ukushoyo. Ngizozama ukuthi lokhu ngifundafunda ngoba ngathi incwadi yakhaya le. Kuhlongile nje ngiyabonga kakhulu. Nokunye bese ngicabanga mhlawumbe okungathi kuseceleni ngizozama ukuthi ngikhohlwe ngibe ngizama ukunaka lona iBhayibheli. Amen. Kusukela namhlanje uzoba umngani naleli Bhayibheli. Siyosala nenkosi yethu. Yisesikhathi leso. Kunjalo-ke ntokazi. Njengoba sikhuluma nje sinengxoxo nomndeni wakaNgema zamalobolo. Intombazane yakhona izogana unkosana. Ngakho wena-ke awusezukuba umakoti la ekhaya, usuzoba isisebenzi ngoba phela awubatholi abantwana. Qinisile ubaba. Esikufuna kakhulu la ekhaya umntwana. Kanti sekuphela unyaka wena awukhulelwe. Nokuhle. Ngiyaxolisa sithandwa sami. Kodwa abazali sebesithathele isinqumo. Nami uzomele ngisihloniphe. Ngokukhulu ukuzithoba. Mntwana wakaMazibuko. Ngiyasihlonipha isinqumo. Kulungile ngizobuyela ekhaya. Ngoba naye ukuba isisebenzi la ekhaya. Mina ngeke izingisebenzele. Hayi, kulungile ayikho inkinga. Uma kuwukuthi uyahamba kuzofanele kubuye izizumbulu lezi esazikhokha lapha kimi sizikhokha kumfowenu. Usho kahle ubaba Methiya. Abayini kumfowethu. Ngokunjalo-ke nizophinda futhi niyilande kuyena umfowethu. Hey. Njengamanje ukuhlaza lokhu ukukhuluma. Ake ngihambe ngiyopakisha. Abazali bami labo ukhuluma nabo. Ngibuye. Lokhu into egqokile ngenxa la ekhaya. Yewe. Angiyeka. Lesizuza lesishwaba lesi. Yadelela lo. Weyisa le nto akushona. Ugqoke lezi mpahla ezibiza imali la ekhaya. Nento nesishwaba lo. Hey, shela noma kwayikwayi wena. Yabona inkosana mfana wami. Njengoba sihambile nje makoti. Sesoqhubeka namalobolo. Ale ntombi yangena. Sifuna umakoti abuye eze la ekhaya. Ibambe lapho, ibambe lapho nje umuntu omdala ungabe usaqhubeka naye. Manje kanjani? Mina kwawuthunza ngomdla abantu besifazane baxoshwa yini vele? Ngicathi kwenzakalani la? Dlala umuntu odlala, dlalani ngimtshele manje. Ngibusile ekuqaleni nadlala manje isikhathi sami. Mina angithanda namantombazane. Ngithanda nabafana. Ngigay. Ini. Hayibo, nkosikazi. Uthini? Sala kanjalo ngoba nina makhala nanihluzile la. Nishade nisile nina. Eyi, mnyeni wami, ngiyabonga. Eyi, waze wangenza umuntu ebantwini. Wangilobola, wangishada. Awugcinanga futhi lapho, ube sewamukela nanangu udadewethu ukuthi ezohlala nathi. Phela leya ndoda eshade noma lapha ekhaya ibingeve isihlukumeza, isiphilisa kanzima ekhaya. Ungasho uphindele dadewethu. Siyabonga kakhulu sibali. Sisele wena imilomo ezinkulungwane. Hayi cha, ngiyanizwa ngiyanizwa. Wena nkosikazi nawe sibali sami. Kanti akumina kahle kahle umuntu ekufuna ngabe niyambonga. Umuntu ofuna abonge uyena udadewethu lo Nobuhle. Ngoba phela konke lokho engikwenzile mina ngikwenze ngemali yakhe yamalobolo. Niyayibona leyo nto leyo. Ngakho nje uyena umuntu kahle kahle ekufuza ngabe sibonga kuyena. Cha kodwa ngiyabonga ke. Ngingazi ke noma mhlambe khona enifuna ukuthi ningenzele kona. No, bakithi siyambonga uSqueeze. Ayi ngizoke ngizama ukumfonela naye ngibuze ukuthi kuhamba kanjani emendweni. Sanibona ekhaya. Hawu. Hayi bo, Madoda. Squeeze. Hey, awuphathwa. Hey bo. Kaze benithini? Hayi madoda kithi. Sisi, izikhwama ey'ngaka mfowethu kungeke nje usaphatha noma esisodwa ke isikhwama uze sempahla zokushintsha nje uzobuyela ngoba phela uzohlala isikhathi eside. Kanti-ke cha bhuti, angivakashile kodwa ngizohlala. Ngibone kungcono mfowethu ukuthi ngibuyele ekhaya nokuthi ngixhashazwe laba bantu bakwaMazibuko. Pho uzohlala ngoba ekhaya kudosha indawo yakho ayisekho. Thula. Thule thule sisi. Kanti kwenzekeni dadewethu? Kodwa indaba ende. Kodwa engikwaziyo nje ukuthi angisafuni ukubuyela kuloya muzi. Umuntu la esethi ukuzwe konke. Kanti kusezokukhulu. Khethiwe. Uma kuye emendweni. Ngithe thula. Sengizwile. Ukhethiwe waphi lo ozongishayela umthetho ekhaya kithi? Lalela la Khethiwe ndini. Kukithi la. Manginomuntu ekumele aphume. Wena. Hayi. Awuzwanga? Kwahleke dadewethu. Kwahleke. Wena ulotsholwe wena. Uganele walotsholwa waqeda. Lapha kwaMazibuko. Ngakho ke awuzukwazi dadewethu ukuthi uthi uzohlala la. Kufanele ubuyele khona ngoba abakaMazibuko bangase basuke manje bathi bazolanda lezi inkomo. Ngingazithatha phi mina dadewethu? Uqinisile ubhuti wakho Squeeze. Njengoba ubona kukuhle kangaka nje la ekhaya. Izo lezi imali nanti enye yayo yayo ekhaya kithi ayolobola. Ngempela izobe isivela phikele manje le mali engaka. Nabo ke nje akubona abantu bakaMazibuko uyabazi ukuthi babantu bamatekisi. Angeke ngikwazi mina ukuthi ngithi ngingabhekana noma ngingasusa ubutha na. Ngeke ngize ngikwazi dadewethu. Angikwazi ukuzithola sengiyisitha nabo mina dadewethu. Wena wanamhlanje uzowagoba madlangala la ekhaya ngoba kukwenu. Kodwa kusasa uyabuyela emuva emzini wakho. Siyezwana dadewethu. Yebo bhuti ngiyezwa. Qinisela. Knock knock. Qiniselo. Yeza. Hamba kulungile ungangena lapha endlini ufuna ukukhuluma nabantu. Kodwa anti ukucabanga nje ukuthi uma uqalekisa umuntu kuyenzeka ukuthi iqalekiso ziphenduke nje zibe zibusisa ubheke nje. Anti yabona mina wakhile uqinisela lo wengenalutho wakhile manje nawe yonke into nempilo ihamba kahle. Kodwa ke ngenhlanhla anti emva kwalezi hayigameko zonke ezenzeka kwafika nje isiaramu senkosi samfundisa indlela okuyiyo. Ngasindiswa ngisindiselwe nje manje yimi nenkosi kuphela ngiyayikhulekela nje. Lokho kusho ukuthi yonke into eyayenzeka endala anti sengayidlulisa mina. Ngikuxolele. Asikhambe anti sendlini. Siyohlala phansi. Cha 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 cha. Mntakadadewethu angiboni ukuthi kuzoba umqondo omuhle. Yabo nje indlela engahamba ngiyenzile la kuwena, indlela engakuphatha ngayo. Angeke ngikwazi nginamahloni. Kusaba ngisho ukubheka. Ngeke ngikwazi ukuza ngapha ngenaphakathi. Anti, njengoba ngishilo anti, ngiqinisile impela. Ngiyakholwa mina manje ngisindisiwe. Ngiyakuxolela kudala. Asihambe siye endlini. Ngiyabonga. Asihambe siye. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu mntakasisi wami. Bengisacela bandla uma ungangizama nje mhlawumbe ngoba u-100 rand la. Ngizifuna ukubambela iy'ngane ziyafa indlala abantwana ekhaya. Thenge noma isaka lempuphu nje. Ngikutshelile angi. Asambe thina sendlini. Masiye endlini lapha ngikubambela uya ngasethunyini. Ade ngithalaza la ngibona ngiduka la. Sengididekile senibona isithabathaba lesi. Asiye endlini kubambela uya ngasethunjini ngadle nomfana. Into engizayenza mina sizodrive ngikuthathe ngifake la emotweni sihambe. Ukhithize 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 kokho kamina. Kokho kamina. Yini 100 koqinisela. Awu kodwa mntakasisi wami ngiyabonga ngiyabonga mntanami. Ade sihamba. Awu ngiyabonga. Kodwa yazi Gugu, mangikhuluma iqiniso. Ngiyayisola ukuthi ngahlukanela noqinisela. Kwazi ba. Mhlawumbe usaphumelela nje empilweni. Wathola nomsebenzi. Hayibo, Squeezer, yazi uqinisela kuthiwa usesebenza enkampanini enkulu enemali. Manje nje wakhe isithabathaba kuba cabanga. Squeeze, Phelazane ngiyakhona kwamanje. Asambe Squeeze. Uyohambe uyozama inhlanhla yakho hleze njengoba noma wakhe esashona nje uyamdinga uqinisela umuntu onjengawe. Gugu intwaneni leyo yama wakhe. Kudala. Hayi ngeke Gugu engathi usuzazi kakhulu ke manje indaba zakaZulu. Asambe Squeeze uyolanda indoda yakho. Hambe uyozama sisi. Okokuqala nje engizofika ngikwenze uma ngifika lapha. Ngizofika ngize ngidlale ekuqiniseni. Ngimcela uxolo. Ngiyazi uzongamukela uzonginika elinye ithuba. Yabo uqinisela njengoba kulesimo lesi. Okay. Uyamdinga unkosikazi onjenganami futhi. Kwazi ba mhlawumbe ngekudala nje ngingayimina uma kodwa kulesa sithabathaba somuzi. Uyacabanga? Ngathi ngiyakubona sisi. Usuphethe loya muzi sekowakho. Phelezele. Asambe sisi. Owakho loya muzi. Hayi kanti kumlekelele nje na anti umfana. Into ebengiyicabanga mina ukuthi ngimtholele isikole nje lezi izikole ezifunda imfundo ephambili. Bathi uqaqela kancane. Yabiza kona kodwa ke ngizozama. Ukwenzela ukuthi naye uma esekhulile akwazi ukuthi afundele noma yini ayifunayo bese ke Yeah. iyalekelela. Ufundele nje noma kodwa ufuna ukuba yini konje? Ngitshele wena baba ukuthi wena ufuna ukuba umlimi uyoqedela amasimu omkhulu wakho kaNongoma. Kanti cha, ngizoba udokotela mina ngilapha izifo ezibucayi njengokhensa nje liyabulala umama. Hawu. Mina ngizolapha nanginomba. Ke ngimyeke nje umuntu ngokuthi anamali. Ucula kangaka wakhulumisa umuntu omdala manje. Hayi ngikhulumisa umuntu omdala ngempela yazi. Futhi usisi wangamshiya. Hawu. Enda ngabe udokotela ngempela indlela ahlakaniphe ngayo. Nga, nga. Hayi, hayi, hayi. Hayi. Ungangephi umzuzu. Kodwa Jesu Thixo, kodwa Simakade. Kodwa Nkosi. Qinisela. Ungangisuka noma engayiphi inhlamvu ngiyavuma. Noma ngibiza noma ingamaphi amagama angifanele. Ngamosha kakhulu ngiyazi. Into engizele la Qinisela ngizoxolisa kuwena. Ngisacela uxolo. Uyazi ngiyaxakeka la. Ngiyaxakeka ngempela lana. Futhi ngiyabona izulu siqinisa impela uma sithi lithatha usemnyango, limbeke emsamo, lithatha usemsamo, limbeke emnyango. Akukho nje. Kunjalo, kunjalo. Anti wena kuwumakoti waseyigwilini wena. Akukho nje. Ukhona ma-levels, ungikhomba phasi kanje. Ubona phela. Manje yini ngoba phela mina ngisawuyena umfana wenkomo lo wamshiyayo wena. Umehluko nje munye-ke nkosazana ukuthi nje manje ungifice kahle. Ungifice kahle sengibizelwe enkosini. Iyo phela nje into obe nenhlanhla yayo ukuthi uthe uma ungifica manje wangifica sengiwuqinisela okholwayo ngawababa amagugu sengisindisiwe. Wow. Hallelujah. Siyabonga. Kahle kahle kahle. Ngajaha. Yebo, amen. Ngiyawamukela amen. Kodwa lokho akusho ukuthi mina nawe sisangabuyelana. Cha. Qinisela umshado wami awuzange uze uhambe kahle. Bengicela ukuthi unginike elinye ithuba. Ngiyibonakalise kuwena siphinde sizame futhi. Hayi ngiyalinga uqobo. Ngiyalinga uqobo. Ngiyacela. Awu mina awu. Tata ama-chance lo. Oh. My morning star. Hello baby. Uyaphila mfazi wami? Wabu ngehawu. Angithi phela wena usuzoba umfazi wami njengoba senza lama preparations nje senzela khona. Oh, okay. Kulungile lalela sithandwa sami. Manje ngimile la ngibhekwe isambaya la phambi kwami. Kunentokazi lana esake sathandana nayo kakhulu lana sijulile ngisawumfana wenkomo. Oh, uyangishiya phela nginami umfana wenkomo. Kodwa ke namhlanje ngithi ngiyacabanga ukuthi khona into ezoyisho. Izothi mayiqeda nje ukusho bese ngiyakutshela ngathi mina nawe asifihlelana. Asiqambelana amanga futhi asibetrayani. Okay, sithando. Kulungile, I'll get back to you. Thank you, baby. Love you. Lungile Qinisela. Cabanga uzile buhlungu ongizwisa bona njengamanje. Cha sekungifanele. Sengikuzwe konke. Asakho isidingo sokuthi uchaze Qinisela. Hayi, kulungile. Sabe kahle Qinisela. Hambe kahle ntombi. Antene, ashawe itiye izitolo ziyavala. Ziyavala izitolo, xosha xosha iklasi. Oh, konje Xosha xosha iklasi. Hawu. Sigele, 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 Nkosi sigele, sigele, sigele. Ayi simakade, awukela abantu bakho, awukela baba isizwe sakho, thela umuso wakho besomandla. Hey, awusimakade, awukela abantu bakho, awukela baba isizwe sakho, thela umuso wakho besomandla. Hey. Hey son. Ngizolinda uzubuye nobuhle wami. Ayakhuluma impela kodwa ngezwa. Lungisithini uthando lwakhe lumbala.